igama lami nguNkosinathi Wambamba Wanyusa Emkhontweni. Nyusa ivoice, Igama lami nguNkosinathi Wambamba Emkhontweni. Yeah. Yenza ukuthi ngibe la kushuthi kwathi kusathi isiphuza ngasekhaya ethaveni. Ngaba nesandla sokuthatha ifoni umuntu usisi ongasekhaya. Yeah. Ukuthiwa umbizi igama lakhe lapha kwaNdlovu ngasekhaya khona nje. Yeah. Kushuthi ngahlala nale phone ngiyibekile nje ngaphansi kwamade. Ifoni wayithatha kanjani wena? Wathi sedakiwe. Ngabona sedakiwe mina ngayikhipha ephaketheni yabo. Okay. So kushuthi ngayithatha ngayifihla ekhaya. Mase ngiyifihlile intombi yafana wasekhaya. Sekuhamba isikhathi kuphele ngisho izinyanga mhlawumbe eziwu6 or 7 ihleli lapho wamina sengayikhohlwa yabo ngoba ngangidakiwe wamina. Okay. Ithi ithatha le phone ivula ibuka isithombe ayibona isithombe salosisi lo. Yabo angasekhaya ishone khona ihambe yomtshena lesi. Ethini? Ithi nayi ifoni yakho ngiyayibona lapha phansi ombhede wanathi yabo. Ucaca uthi hayi kushuthi unathi vele wayithatha le phone. Lapho mina bengilo ngiphika ngoba ngibona vele kwayona angiyitholi noma ngiyibheke endlini yabo. Wena usumpintsho ubani? Mina mpintsho intombi yamfana wasekhaya le kuthiwa uThembi lapha. Ehlala kini? Ihlala ekhaya kuyimanje sekhaya. Okay. Bethi shithi kucace ukuthi fanele le phone ikhokhakala lapho kuleso sikhathi mina. Ifoni kanti angithi yayikhona. Ifoni yami ikhona ngalesikhathi beyicheka yangayithatha futhi yayishiya lapha. Kanti ngizothi ngiyafika ekhaya ngicathi kokusaphele usuku bembeyitshelile leyo ntombazana. Ngiyafika ngiyabona clean kamereni ngiyabona kuhle. Clean nje nangaphansi ngithi ngiqalaze la ngaphansi sombhede ngiyayibona naye la ifoni lento estinini sombhede. Ngiyithathe-ke mina leyo phone. Manje awusho usuyintshontsha kwesibili ifoni? Angikakazi mina ukuthi sitsheliwe ngithi lento ithekela. Ukuthi ifoni sivele sekuyaziwa ukuthi ikuwena. Okay. Wena uma usubuyelwe uzoye utshela ukuthi yabo ayikho into mhlawumbe sayazikayo ngayo. Wena utshela ukuthi wena owawingoje since wayeshiwa ingoje lapho. Okay. Ithathe bese ngoba vele bengingahlala nasekhaya ngaleso sikhathi bese ngifika nje yabo ngithashwe ngihambe nayo ngivele ngiyidayise. Yeah. Uyidayise kuphi? Bese ePentown ukhomo yakho lo sePentown. Ukhomo. Yedwa. Okay. Lo wangakini. Okay. Inkomo ithenge okay. Ngithathe leyo manje ngiphinde ekhaya. Yeah. Ngithi ngisayihlalele efika umnikazi wefoni athi ngicela ifoni yami yabo. Ngiyazi ifoni mina. Ngithi lophika la athi ngiyazi kuwena ifoni. Music voice yeah. Cha ngiyazi ifoni athi hayi muthi ukuphika ungitshenile usibani uThembi yabo. Ukuthi uyibonile ifoni. Ibonile ngithi hayibo kanjani? Hayi kube nje ukuphika onjalo. Kodwa ngiphinde ngithi hayi okay ngiyavuma bengayithatha ifoni. Ngizokhokha yabo. Futhi kufanele ngizame le mali ke ngiyibuyisele back nayo lesi. Ngithatha imali ngiyibuyisele khona. Angibuyisele ifoni. Wase waye intombazaneni wayitshela ukuthi imali uzomhlanganisela. Ya nje ngayitshela ukuthi hayi ngoba ngizozama ukuthi ngihlanganise imali mhlambe ngicela noma uma angikhiphele samzela. Okay. Yathini intombazana? Yangaba nankinga ya relax ngifethe yabo ngilongi. Yathini uma uthi ya relax angibuza. Yathi hayi angeke iyayifuna nje phela isikhathi eside ngoba sengiyisela vele sifuna nabo ngathi hayi ayikho wangafonela uma ngamtshela angikhiphele le mali wanginika uma ngathi mangiyakukhoma wathi khona ifoni yabo akhishwe imali uzobuya uzoza nayo. Uma athi ngeke ayinike mina esandleni uzoyini ufuna ukuyinika ngqo lo mnikazi wefoni ngoba bengenzeka ngingayihambisi leyo mali. Uma ayinike amnike ukhoma imali ukhoma ifoni wagcina ngayibuyisanga uzokube namhlanje. Imali uma wakho amnike ukhoma. Namhlanje ukhoma ikhiphani ifoni. Okay. Manje usisika lo ngithi hayi uzoyithola yabona uyaplaka kuyaphuza afika yona phethe edakiwe sekucaca ukuthi hayi uzolwa ke manje wafika eplaka
Hayi bra wami ngeke ngikushiye emgaqweni ngcono iyobhukha e-Shells. Ngeke ngishiye nje emgaqweni.